Mangathiwa sengisalelwe u4 hours u23 minutes no 21 seconds yazi mina ngingenzani Mangathiwa sengisalelwe u4 hours u23 minutes no 21 seconds yazi mina ngingenzani kule mzuzwana emncanyane engisalele ngingalungisa amaphutha ami kubantu engibonile ngicela uxolo kubantu abahlukahlukene engibaphathe kabi yona le mzuzu engisalele emincane impela kodwa ngo3 hours walesikhathi esingisalele ngingenza lukhulu ngiyacabanga okokuqala ngingahambela laba abakhethwe eyami inhliziyo umndeni ihlobo nabangane kanye naye lo othokozisa eyami inhliziyo kodwa ngingaqale ngichithe isikhathi sami nomndeni wami kanye nezihlobo ngingahlala nabo phansi ngibaxoxele ngezifiso zami ezinhle ebenginazo ngabo mhla ngiqede isikole and clarify my dreams kuone so that they can have all the clarity about my life okugcina ngidle nabo isidlo sami sokugcina ngale hour elisele ngikhulume nabo abangani bami sikhumbuzane ngezinto ezinhle Mangathiwa sengisalelwe u4 hours u23 minutes no 21 seconds yazi mina ngingenzani Mangathiwa sengisalelwe u4 hours u23 minutes no 21 seconds yazi mina ngingenzani Ngingafeza zonke izifiso zami ezizobe zingaphelele kula mahora amaningi ngagijima amagumbi amane ngifuna abantu abane nabantu abami kulaba abantu abane oqale yangizala intokazi ngiyethemba ngathokoza owesibili leli ibhunge la ngizala ngiyethemba lingilangazelele owesithathu ile intokazi yalethi intokazi yangizala kwamhlaba lona owesini lona okhethiwe yangisezwe kumbalule esibalweni ukhona ngiyogijima amaminithi angama23 ngibheka abathathu engabawona ngalesithathu ngehora lesithathu babe bathathu lapho kuyobe sekuphethiwe sengifike esiphethweni esiphethiwe nomfanelo Mangathiwa sengisalelwe u4 hours u23 minutes no 21 seconds yazi mina ngingenzani Mangathiwa sengisalelwe u4 hours u23 minutes no 21 seconds yazi mina ngingenzani